Yeah, chilling with the Zulu man. Igama ukhohlwa umfazi ozowayidelela indoda manje bayishiye umkhonto kwazamazulweni le chilling with the Zulu man. Namhlanje ngihlezi noSushi who's a DJ and a producer. I have Snazzy, a radio presenter and aspiring DJ, right? Yes. Bese ngiba no Tabitha intombi ethanda uNkulunkulu kakhulu lena madodana, and she's also a radio presenter, right? Umsakazi. Ngibe nothandeka ngapha asithi phecelezi a promoter laphana go Instagram bese shaya ne PR yini PR ngezulu ngezulu yeah public relations bese ngiba nondu ngapha inkabi nje lena esebenza uba inkabi 24/7 ubusuku nemini Monday to Friday nango 2 ekuseni shaya imbama futhi njalo bufuthu kunalento le ethi insizwa zamazulu noma amadoda amazulu akumele athandane noBaby mama yabona umuntu osenengane yomunye umuntu yabona umbuzo ukuthi ngabe kuyiqiniso lokho ukuthi mhlambe Zulu guys abathandane noBaby mama ngabe kuyiqiniso kangakanani lokho awuthathe Sushi athi uqaleka kimi le ndaba yeah but it is true ukuthi most of abantu besilisa abathandana noBaby mama. Yeah. Because there are situations in a relationship where you come across like conflicts and then it will end up with separate, not because of ingane. It does happen for instance me. Yeah. I am supportive to my child and stuff, you know. Yeah, but then there are other fathers who are not supportive, you know. Okay. Yeah, and then Baby mama, maybe I'm saying as a son will say me get involved with situation they would say me and I dating, you know, and now as ufana to say okay, we have a baby now, you know, but then like I'm not interested anymore with it standard, but then I'm there for ingane, you know, and stuff. I'll be supportive towards the child and stuff, you know. But then what's this a relationship? It does happen with a relationship with the Baby mama or J. You know, but then I'm there for my child, you know. Okay, umbuzo uphendula Sushi uthi uphendula umuzi ukuthi yindawo mhlambe behlukana mhlambe isikhathi esiningi uBaby daddy no Baby mama. Yabo kukaningi sithi abantu bathandane kahle, bathandane bangathandana ngisho iminyaka ukuthi mase kukhona ingane bese bona ngathi hayi bayaqhelelana. Mhlambe udelwa yini lokho Snezzy? Inkosi yami umqamba ngabe ngasisiqiniseko. Judging from our situations as to as individuals, talking from experience. I don't have a baby daddy. I hope that makes sense. You don't have? I don't have a baby daddy, but I You never Abu Mariam Lam? No. No, thing is, indlela mina engikhulelwe ngayo akusiyona indlela engiproud ukuthi ngisho ukuthi uyabhuti loya uyena ubaba ngami yena ukhona uyaphefumula lezo but he is not my baby daddy. We've never dated nje. It happened ukuthi mina naye saba nengane also ngiyambona uvuyo uza ngumjaja never dated ngoba awasakhulele sana kanjani you were okay. Okay, yeah, but if I were to share my story mhlambe ngaluka mina angazi mhlambe ngiyasibona kodwa ngisibona ngendlela uthi mhlambe uyasibona ngiyamfeel ukuthi uthini mina mhlambe uyasibona njengentombazane to say yes ngiyasibona njengomuntu wesifazane yes ngiyayibona into ayishoyo like we never dated nje it was just also angeke usho mhlambe they smashed once, it was a one night stand. No, ngiyayizwa le nto ayishoyo nothing happened kwenzeka nje le dance and then that was it ngakhulelwa and then but fortunately okanye mhlawumbe ngithi unfortunately angizange ngibe nesibindi sokuthi hayi angikhiphe isisu ngancamela ukuthatha lo situation ngiyibele eceleni ngathi angiqhubeke nesisu sami ngizothi mase ngibelethile ngithanda ingane yami and that's how everything. Okay, nakuke umunye ke ngaphandle kwakho manje sekuyenzeka ukuthi uyaba nengane nomuntu sithi mhlawumbe bengahlelile ukuthi abe naye yabona nengana lo muntu lo noma kwenzekile nje lento eyenzekile ngaleyo ndlela kwase yabona kwasala mark yeah because nalengane zamaqoki umfana ngamzala mina ufana nalo yabhuti next
akho lutho lwami Give you a reminder. How is the relationship with you and the father right now? There's no relationship. There's no relationship. It's dead. Here's his car. Aphakamisa isandla kimi. There's no relationship. Yeah. So my Christian perspective, Yes. because I'm Christian, ukuthi, Hallelujah. yeah, amen. If we decided as people to live accordingly, Yeah. no offense to anyone, Accordingly. but yeah, accordingly. I can see Okay. they say no sex before marriage. Yeah. Ngabe aziki, ngabe akana baby daddy balekile, Yeah. or whatever the situation may be. uNkulunkulu ayisiprotecta kahle lezo zimo lezo khona soqondana labayeni bethu. Sure. Kube ukuthi you're just having sex with your husband and no one else. But guys, they are having yeah, ingakho ngithi if we all decided to live accordingly, ngabe asikho nalana kakhona. So, mawuthi living accordingly, usho ukuthi ke No sex siphila before ngendlela, marriage. no sex before marriage. No committing adultery. Yes. relationship. Yes. Okay. No, ngithanda ukuhambiselana lo mbono lo ngoba uma sesishadile nomuntu esemeeting ngane yala ekhaya yabona mase meetha sonkosikazwi wakhe kunzima kumele ukuthi ngithi Exactly. Yeah. une drama kule nto kulezi yabona noma ngijwayela kabi kule nto kulezi angimiyeke naye ingane yakhe leyo Yeah. kunzima kuba ngcono ngisho ekhaya ngabo ukuthi uyahlanya lo uthi wenze njani ufuna ukumyeka ngoba unengane umakoti ngusukholela umakoti wena. So uNkulunkulu wayengasincisha ukuthi angithi ngithi sexy umnandi Yeah. wayengasincisha ubumnandi. No, wathi thina kumnandi wena uthini No, I don't have anything to say about it. Oh, Because right. I don't know. Yeah. Okay. So. Manake nashaya izandla nokho uyayenda passport sonke la. Yeah. What's that Virgin. I mean, ngaphandle mhlawumbe ingane yami angazi ngayiteta kanjani. But like, yeah, Cwzm was protector from izifo, STIs, so that sizoba nje pure for our future husbands and wives. All right. Thande. Nawe uNkulunkulu usezama ukusiprotecta ke thina ke asikuthathe lokho kufikele lokho ngendlela eyiyona yabona sizenzela umathanda. Do you think mhlambe abantu mhlambe labo esisuke abantu labo ekuba nabo inimba nabo nezingane yabona ngithi nina because mina nginazo eniba nabo nezingane do you think before kwenzeke lokho ngaphambi kokwenzeke lokho isuke ikhona yini into yokuthi mhlambe lo muntu lo singagcina mhlambe sinomndeni naye noma sisaphumuza naye Ngathi awusivusa umuzwa kubo kuwena njengomuntu wesimanje. Yeah, sometimes depend about them ngicabanga. Because mina ngingasho ukuthi ubudlelwane bami nobabongani like bube right mfethu ngenye indlela emangalisayo. Angifuni ungasho. Emva wokuthi ningani ngisakhulelwe ke ngingenayo babu right ngenye indlela. Sengikhulelwe babu angazi ngathini but then kwakhuphuka ama level. Yeah, like yes, because as much as thina ngathini usabantu besifazane kakhulukazi umuntu mekhulelwe sihlangabezana nezinto eziningi especially umndeni yabo because abantu abaningi basuke against nokuthi ukhulelwe kodwa yena wayekhona throughout yonke process. Ngesilungu sithi he was there for her. oh, wow. Yeah, so wayekhona so obviously ngizoba nakho lokho naye futhi wayisho into enginikeza ithemba lokuthi no uyafisa ngempela ukuthi ahamba yovela. Yabo. So wanginikeza ithemba. Ngathini phela ezemali vele uyazi ukuthi izona izinto ehleli zenza ukuthi isimo simi. Engifuna ukuphindela kuona ile ukuthi uthandeka ukhuluma ngokuthi kuba khona indlela obukeka ngayo emndenini uma ukhuleka, right? Mhlawumbe lokho kudalwa yini and akuphi lokho kwahlulelwa ukuba khona? Ngingathini mhlawumbe ngingayichaza ngokwami. Sure. Ngendlela yami mina ngikhulelwe
ngathola ngendlela futhi nakhona after kwenzeke into ebuhlungu yabo kimi. Yeah, and then ngathola ukuthi ngikhulelwe ekuthenini obvious ukuthi umndeni wami fine ngikhulelwe mhlawumbe after 2 months kumele ningiseke yabo because already sesikhona isisu and there's nothing engizoyenza ngaso and ngayithanda ingane yami ngithola ukuthi ngikhulelwe. Okusho ukuthi ongafezi vele ukuthi kube khona into yenzayo. Exactly. Ngathi nje ngithola ukuthi ngikhulelwe as much as ngangishake etoilet ngifisa nani ungena phansi ngiyiflashe nani. Kodwa ngathi nje cha le mekuthiwa nje uyazi ukuthi abethiyeza le. Yes. That's nje soze because I was like as much as vele ngangekho ready ukuthi okay ngibomama kodwa ithuba ngabona ukuthi nginikezwe lona akekho umuntu vele owazalwa ukuthi athiwa usu-ready awukho ready so ngazibona ukuthi yazi ngishuthi sengi-ready there is uNkulunkulu engiblessile wanginikeza ingane because angithi kuthiwa ingane isibusiso. Exactly. So obvious emndenini akusiyena wonke umuntu ozojabulela leso simo leso because in a way that even ngisho isikhona khona amanye amazwi aphuma kubona abuhlungu ahlabayo kodwa ngakhethani ukuthanda umfana wami ngakhetha ukunaka yena ngoba futhi ngangineside vele elalengixhasa. It's not like ingane yami yayiswele ingane yami mina ngiphuma esibhedlela wakhala ngisho nesi ukuthi ubuzohlala umheka wonke ngakho esibhedlela iyayingekho into engayiphethe yabo because kwakhona vele elinye side elisupportive kwakhona vele abanye babe against for ukuthi ingane ikhona bengeke baye nabanye bengabanzi. Exactly. Yeah, what in leyo mama ethi bengeke balile la ngeke bengabanzi ukuthi abantu ngeke bahlezi bevumelana ngento eyodwa. Oh yeah. But gcina ngosuku kukhona vele ingane umndeni ezophoxeka ngoba usukumncane first ungana mhlambe teenagers ungabofika 25 usamncane. I don't think so. Nami because umuntu angaba na 25 abemncane. Yes. But still uma wakho ufisela intende usayintende isangenzeka noma sowuzela. Yes. And futhi kwangasi like kasho ukuthi like inkinga no vele okay vele usuke usho ukuthi okay nami ngiphoxile ukuthi ngimithi kodwa isuke ingekho into ongayenza masele sengiyasho ukuthi so perspective yomndeni yes uke bangakwada phela mhlawumbe for lo 2 months ngeke uzungitshela ukuthi uzodinwa u9 months wonke ngikhule udinwe ngishingane sikhona uthi angiyenze njani. Ukhuluma thakela lapho ngokuthi uphoxile wakhulelwa useyingane. Nayi indaba la ndu. Yeah. Amantombazane ngizothi ayashawa ukuthi mhlambe akhulelwe semancane. But insizwa kulolu hlangothi ziyaqhuquzela ukuthi yabona zidlala yabona. Bagqugquzelela ukuthi angakhuleliswe bani kwaphela thina sizoshaya. Yes. Luthi lokho zakubo lapho kunabo ngabe ibalance ikhona kulapho. Kuleyo ndawo sengaya ngokuthi ukhulele kumuphi umndeni. Right. Yabo? Ukhulele ekhaya enjani? Ukhulele ekhaya enjani lapho? Yeah. Nginamanga. Yeah. So ngisho ukuthi bakhona mina I do have abangane bethu bothama labo uma wabo bebeshikhulelisile bethi hayi no hayi winsizwa mfana ngithi winsizwa ntuli yabo usho ubaba yazi bese bakhona omunye umndeni umfana wakhona memithisile uma wakhe ngicasukele nje for good 2 months. Yeah, nasekhaya like ekhaya into abangayifuni ukuthi umithise awunamsebenzi awunanto yokudla ingane phela ingane angifuni ukuthi uthwala like ingane nje iza nezinto eziningi like ingubo amalapkeni ingcence zonke lezo zinto lezo school fees exactly kodwa as long as usebenza ukwazi nawe uyinakekela ngokwakho ingane imizofika iphatheke kahle ababa inkinga but no kodwa mungasebenza what I don't understand is yini ecasula umuntu mayekhulelwe nami understand ngoba uhlala naye phansi uthi okay sinesuza wakhulelwa ke usidisappointile sesibongile kodwa manje ke moving forward ngoba usunengane noma usuzoba nengane u1 no2 usazumenza sekufanele ucabangele ingane yakho njengokufunda make sure ukuthi
ngifundile ukuya phambili. Ikhona okucasulayo lokho kumzali ukuthi khona ungewusakwazi ukwenza. Exactly. No, so kusazokwenza uvinjwa yini? Angithi nje nangu kuyasho ukuthi khona ungewusakwazi ukwenza ngenxa yokuthi sekukhona. Futhi phela lo sosikhashana leso usanda kuteta obviously usuke usabambekile. Because ngeke uzukwazi ukubambeka kwakho leso sikhathi esincane kumzali ucasa idenge. Affect wena ku-affect umndeni wonke. Akukho mhlawumbe lokho ongakwazi ukwenza uma umuntu eselukhuzela esekhulelwe. Kanjani? Esekhulelwe. Okay, lesibeke kanje. Njengomsebenzi. Yiziphi izinto uma sowumithisile njengomjika osuke sokumele ukuthi ungakwazi ukuzenza sinezi uzobona ukuthi uma sowukhulelwa njengentombazane ukuphi okusunga ungasakwazi ukuthi ukwenza. Ngikhulumela mina ngiyangisakwazi ukugqoka into engithandayo. But that's not true. That's not true because they do. It is. Ngisho mina angeke ngisakwazi ukugqoka into engilithandayo elibizayo. Because ucabanga ingane. Angithabo. Sure. Angithabo le mali engiyitholayo encane shuthi sekumele ngihlephule. Yabo, ngihlephule imali yami yetike bekade ngilifisa ukuthi ish le drip le yabo. Kumele ngibuye nalo next month yabo lonto le. Nakho ke sengikwenzeka ke kuyona le mali le sekumele ngihlimane ngihlephule simele ngifake lapha nabo sengilimele nami ngala eThekwini. So ziningi izinto bethu ziningi izinto sinazi njengomuntu osimama. Mina talking from experience. Khona impilo ebengiyiphila before I got pregnant and then khona impilo engiyiphila manje njengoba senginengane. Before I got pregnant bengikwazi ukufona ekhaya ngithi sorry makhosebazi ngicela ngizokwazi ukubuya nemkhethi ngizohamba mhlawumbe ngiyenda nokuthi nabanga. But now ngizoma ngifona ekhaya ngisho njalo ukuthi lapha uzele ngifana kuye uzolele ingane yami. Even now I have to go home ngoba ngingane but last year ngahlala isikhathi sami nje ngadela ngahamba sengifuna ukuhamba. So there are certain things obohluleka ukuzenza ngoba umzali usenepower azokucindezela ngayo ukuthi phela ngihleli nengane yakho la emakhaya buye uzongenza isonto. But before I got pregnant, but fortunately, my brothers are very supportive. Because even the day I found out that I was pregnant, I called my mom and said, "Hey, sister, because I'm getting flu. I have to take a pregnancy test. What's here now? How? Okay, and then I'm 2 months pregnant. Okay, lungile kuzobene sokhuluma ngoma sofikile ekhaya ndivela ontanga bakho banengane nabo. Since then Yeah. I was very supportive. Akusukuthi akusathusa akumthusa. Amadoda thina sikhulele emakhaya thina sazi ukuthi emakhaya once wafika ku-18 usayitshitshi bakukhulisa ekhaya kini bakufaka umhlwehlwe after lapho usungenzela noma yini 18 or 21 mina ekhaya lento kufaka umhlwehlwe bangenze sengina 21 kodwa umkhulisa bakukhulisa ngina 18. Right. And also just to add, sure, izinto ongakwazi ukuzenza usisi wami ubona usisi wami uye phesheya 6 months ago. Sure. And kuthiwa nje if beningane bengizoyishiya nje. Oh, yeah. And ekhaya ke bese ngisikwazi ukugadela if beningane. Awukhona nje wena? No, I'm busy. What are the yini enhle kuwe ungababunangani? Yini enhle wena ukuthi awunangani? Yabona? Like everything. Angisho ukuthi enhle as in like okay ngendlela ukuthi what are the advantages ukuwena ungababunangani? Okay. Ubona ngathi mase unaye ngani ngoba nathi kuzoba nzima lokho. Okay, manje ngithole allowance monthly. Ngikhokhela i-gym, ngenza noma yini ngithandayo kodwa ngiyazi mhla ngaba nengane bazoyikhatha off. Kodwa I guess the show ihamba nanokuthi usuke umndeni nomjani. Yeah. Mina ngane but I still do get my allowance from my dad. Aphinde futhi support ingane yami ingane yami. Mina I have typical Zulu street parents, so nje angeke. Esimweni ke odlula kuso wesineze. Siphinde lapha ukuthi ukhona kodwa nje uthena kwakuba ile yenzeka le kwaphela kanjani. Baningi mhlawumbe babanayo nazo izingane nje like bengayilindele nabo ukuthi nje kwenza lento esiyenzeka le kwaphela kanjani. Umbuzo engizobuza nje manje ukuthi ungangivumela yini uma ngithi isikhathi esiningi lokho kwenzeka ngizothi abantu bese behamba kumnandi ungangivumela uma ngiphikisa lokho? Mina in my situation
kwangikho umnandi involved. Okay. Yeah, kodwa uqinisile mawuthi usuke kukhona ubumnandi. Well, it depends on the situation nanokuthi umuntu okhuliswe kanjani. Do you have ama-morals yini usuka ukhuliswe umama onjani, yabo? Ngoba uzothola mhlawumbe mina ngumuntu othanda ubumnandi, mhlawumbe ngematshwaleni then kufike kwenzeke into phambili. Ubani fanele ngiblame lapho? Is it him noma should I blame myself? Fanele ngiziblame mina ngoba imina wami loyo ubumnandini kahloko uzicontrol mase ngifika lapha. Mina in my situation ngangikho sebumnandini, ngangisuka ekhaya ngihamba naye umuntu and then 1 or 2 wakhe before, yabo? So 1 or 2 wakhe before. Umnandi lapha yabathi. Open the question yakho ke shame Nkosi yami, angazi nami, it depends ukuthi umuntu kanjani. Mina ngisele umuntu omnandi nje endaweni yami. You don't groove? I used to. Kodwa nakhona ugroove kwami nje akusikona ugroove lokho kwaseThekwini. Ngangiya nje phela eclubini yo babona. Ngifike ngibona ukuthi lapha bedunusa bekhidile. Yabo nje nami enjoy music kodwa kusho ukuthi nami ngiyilo yamuntu nje heads zothola manje ngakuside nje ngoba ngabona that is not the life I want. Kuyiqiniso ngalani sosho ukuthi kuyadunusa kuyakhenda kumnandeni. Akusiya impilo yami le. 100% ayike uzoyifica ubumnandini. Ayike uthola umuntu onesimilo nongenaso. Khona wake wathi kubantu besilisa kufanele baye kumjaja abantu abebumnandini. Ngoba uzokwenza ukuthi uthole ebumnandini umuntu onesimilo bese uyesontweni uthole ongenaso. Yabo? Kuzokwenza ukuthi uye kumnandini uthole umuntu onesimilo kuzokwenza ukuthi uye esontweni futhi umuntu ongenasimilo. Yes. Isimilo sokumuntu asikho into enayenzayo, sikuye. Lengane ziyaphuma nomnandini ingane. Also nale situation mina engaba nayo isangenzela nasesontweni, ingenzeki ematshwaleni. Kodwa ke uma yenzeke esontweni ngathi indlela ezophatheka ngayo izohluka indlela eyenzekile ukuze ematshwaleni yabo. Nkosi yami uzofana nje ukukhohlakala nje akufanelanga sikushuga coat sithi hayi ngoba ukukhohlakala kwasesontweni khamba no Judas no Maria nembandada zabo fanele hayi ukukhohlakala nje clean noma ukukhohlakala ematshwaleni noma ukukhohlakala esontweni ukukhohlakala nje. Ukukhohlakala. Thiwa ke uma ngane I think uyakwazi umkhetha uyesewe ngane, right? Uyakwazi ukumkhetha umuntu obreakile kanti. Shona kanjani? Abule asikhethele ukuthi break over. Nami ngezwe kushiya. Ungangibreaka. Awusikhethela ngani? Awusikhethela ngani wena? What do you lalela isikolo sami? Ungangibreaka ne? Yeah. Okay. And then ngayangibreak. Imena ufana akhethe ukuthi break over. Oh my goodness! That's so crazy. Kodwa phela nakhona it depends. Amantombazana akasifuni baphendala. Lapho it depends ukuthi wena ntombazana umuntu onjani. Wena nomfana okubreakile oqala umuntu onjani. Mangikuma ukuthi ngiyabona ukuthi uvuyo hawo umfana nje silalile ngaphela umfana silale. Ngizothi ngibreak wena. Mangakuthandi ngakufuni. Ngizothi ngibreak wena. Kodwa ke mina ngiyakhohlakala hlatha amantombazana. Uma la ithanda khona. Yeah. Exactly. Into biqoma la ithanda khona, ibreak la ithanda khona, ake kumithina. Kodwa lonto leyo ilimaza thina because ngiyayizwa lento eshoyo. Mina ingilimazile mina as ingane umama ethatha i-decision ekanjalo. Mina ngikhule ngazi ukuthi ubaba wami umunye ubaba. Washona. Athi ngo-2014 ngoJuni ila ngathola khona kahle ukuthi kwenzakalani ubani kahle ubaba wami ngempela futhi nakhona ngithola ku-2014 ngoJuni angihlali nayo ma so and futhi ekhanda lami obviously ngididekile ukuthi kwenzakalani yabo so mengithola wagula washona so senginempendulo sengidinga mina impendulo yena akasekho kahle umama akasekho yes because 2014 sengiceda nje ukubani ngithi ngizohamba ngimvakashela ngiyibuze kahle lento yabo because ibhomu lathaka sengizovula isikoleni so ngibuyele esikoleni ngangahlali naye ngithi so kwakuthi mangivala ikole ngihambe ngimvakashela
ngahlala nogogo. Kungani wena ukholwe into ehlukile kunalowo oyitshelwe uyimama? Ngathini iyangidida, angifuni ukungasho, iyadida. Nawe mengathiwa ubukise, no, angisho ukuthi angimkholwa, but abo eshona kwakusanemibuzo engangifuna ukuyibuza ngayo ngaso isimo lesi. Yasalilenga. Yabo yasalilenga. Of course umuntu angachaza asho ukuthi ngiyasazi istory sakho kwenzeka u1 no 2 no 3, but umuntu osaziyo ekujuleni kwaso umama. So much you don't have answers. No, ama-answers yes. Masibeka ngolimo oluphelele. Yabo. So akhona ama-answers engawathola, yabo. In such a way that ngawabuza mhlawumbe unyaka wonke. Yabo. Ngoba ngangifuna ukuba 100% sure ukuthi iqiniso kangakanani. And futhi it's not like mhlawumbe kwakumnandi, kwakubuhlungu. Yabo. Kwakubuhlungu ngene indlela ngithola lo nto leyo. Yabo. So le nto shows ngezi yeah. All right. Okay. Now uzazi ukuthi ingane ikhethwa ulokhuzana ingane yaziwa unini. Amajita mhlawumbe ukuthi ayahlela amajita ukuthi kusey yabo lo umethesa. Ahlela amajita no akakhe. Nami ngifele ngifuna ukwazi. Hayibo. Yeah. Also abajada yazi ukuthi umethi. Yes. Yes. Ukuzwa lokho mina. Ukuthi uyakwazi wena ukuzwa ukuthi uthini uzwe wena emsebenzini wakho. ngizozwe mina ukuthi wena umethi wena umethi ingane yakho. Athi ngiqale ngilo. Yeah, qala wena. Ukuthi amadoda ayakhetha ayasho nje yabo no. No, ayakhetha mfethu. Akhetha mfethu yazi ukuzwe inoma nje kuhlezwe isingama-out abo sibhizi mhlasimbe sibukwane iy'thombe yabo ukuthi yabonayo lo ngifike ngishaye phakathi ke le khetha lo yabonayo lo ngibone ngishaye kodwa manje ukukhetha kwawo yes akhona wona akhetha ngendlela ukuthi afuna ukwenza into eqondile yabo sure and then masuba khona akhethiswe inkanuko yayizwa loo nto le khona azokhetha ukuthi ayi fethe imama fethe yabo nje fethe hayi no shama nje fethe phamlasa yabo mase kuba khona nje otsotsi nje ulayingani right yeah ikhona wakhethiswa inkanuko noma wakhethiswa uthakhetha ngaphethe nje wakhetha enganginalo ngaleso sikhathi sure case And futhi ngeke ngizwe ukuthi abantu besilisa bakhetha umuntu wesifazane beqala ukubona ukuthi lo Angiyakwazi ukuba ungawengane yes. But I don't think isenzeka into kanjalo. Huh? I don't think isenzeka, especially la environment singiyona la Ethiopian. Isenzeka ngoba abantu besilisa bane mentality yokushela umuntu for the sake of ukuthi all over bakhe bazothi umuntu abe nesiqubu sentombi esivunywe all over bese siba nale ya. I believe ngiyavumelana nontu nami lo khona manje Ngokho. Zaphuma izindaba. Mele vele twinkawu manje. Yo. Sengavela edlo silakubo nje. Mina umuntu nje ongenangane mfethu angithola. Yeah. Uyakwadvise ukuthi ngidethe umuntu onengane. Wasudethe umuntu onengane. Yeah, akuyona intombi leyo. Yabo kuya ngahle futhi wena uzizwa kanjani towards lowo muntu loyo. Sure. Angeke ukuze ubamba ama feelings zakho ngendlela umuntu ozizwa ngathi lo muntu ngiyamthanda lo. Kenye manje ngibona unengane. Yabo lokho akungeni lokho wena. Into engenayo ukuthi nina nobabili yini nifundayo. Yabo ifunengane kanjani. Ukhonza nomtholo wakho. Yeah. Umthwalo lo uthatha. Uthathe Akekwenze lutho phela. Awusho phela uthathe Kodwa uzobe ukhona ku-relationship. Sure. Yeah, uzobe ukhona. Kodwa manje awubona owakho umthwalo. Yabo uyazi noma engathi umthwalo wathi bantu bani. Futhi nake ezithi manje, hey, ingane yami shotela manamkeni ezotshela wena. Angeke vele ezokutshela. Uzomefonele bani ubaba wengane nje ubaba wengane bese ingane shotela manamkeni nayo wena. kuphatha kanjani mhlawumbe sengihleli mina njengomjida ngihleli nawe mama uyikhadling and stuff like that afona lo mjida la injani ingane yami la Like it's fine game that I don't mind. It's only be fine with me Yeah, mina game like wouldn't mind Sure. because ingane at the end of the day young one too. Sure. Kumele mjida ithatha irresponsibility okay ingane yami ibe right about And it's not like they're dating or something. Yeah, also dates and stuff. ngicela umehambise ngane wenzela amasiko kubo ngifuna
ngifika lapho ngicela ukubuza la ngabe yami nakho ukuthiwa mhla singohlala eBay mhlasimbe noma nje kude yabo so all mention any place uhlala kude nengane yalomuntu lo othandana naye uhlala nje no 3 ingane ngiyona yakho ubaba wengane nayo uhlalela le kude yabo manje uma wengane kumele ehambise ingane le kubo kababa yabo ukude ngabe yami ngizomlahlekela ujwayele ukuyihambisa indaba manje sezo ujwayele ukuyihambisa nje ujwayele ukusehambisa yes even bengasathandani bejwayele ukuyihambisa vela amasiko ngithi ayokwenziwa kubo wenza njani nankhambe yami yakutshela namhlanje ngihambisa nawo enzo manje uyazi futhi ukude kangakanani ngeze kutshela ukuthi uyazazi ukude kuzomlefelelana ulala kuphi emelala edaneni noma ulala embhedeni how balazi ukuthi embhedeni kodwa futhi lo tibuyela kuwena izintombazane ukuthi ukhuliswa kanjani athi mina ngikhule kuthiwa awuyithe wafana emabwashadini mithisana la ashoni wakhe mithisana noma usotshaneni ehlathini kodwa wethu wafana khona ingane phela manje ngeke Snezi wena undu I don't think we have advise ukuthi uyakululeka ukuthi umuntu ongenangane if ungenayo ingane mina njengomjini yes if bathi ungenayo ingane mina ngibona angili nami ngibona mina ngibona kwami if ungenayo ingane kuzoba nzima kuwena ukuthi uthanda so isikonga sikali ngo1 yabo at least ubo 1 so yabo yabo nomunini mina I advise ukuthi umuntu athandane umuntu ongane because personally I think it's very immature for someone to say mina ayakwazi ukuthandana umuntu ongane ngoba abona umuntu onengane ukukhula komqondo wakhe ukubona lapho ukuthi loma ngishada uzokwazi yini ukubamba umndeni wami noma sizokwazi ukukhulisana ndawonye ngibona indlela aphethe ngayo ingane yakhe noma wengane yakhe noma ingane yakhe nobaba wengane yakhe mina personally I don't think ngisangakwazi ukujana mfana ngenangane why not because mina ngiyami ngoba kuyona nikhohlakele abantu besilisa nina nifuna ukuthi thina ingane singabe nazo kodwa mangabe ngifika kuwena unengane fanele mina accept ukuthi unengane fanele ngithande futhi of which I don't mind mina ngiyazithanda ingane ngiyafika kuwena unengane ezoku10 ngizozithanda zonke kube zami only if omababo bayakuvumela yes so nawe mangifika kuwena nomthwalo wami understand ukuthi ngumuntu nginemizwa mhlawumbe nami kwenzeka kakhulelwa ayikho into engisazoyishintsha it's either uyangithanda noma ungithanda futhi ungithanda ke ngiza nomthwalo you are still wena usasebudlaleni nelokhuzana nobaba wengane right nawe base ngase kuthiwa niyahlukana nje manje sekufika omunye ke umama ke manje ungavuma wena ukuthi ingane yakho yothandile wamama ukuthi manje ngeke ngibe nankinga yongibona ke okusho ukuthi ayeke ngize ngibe nankinga emabili nawe awunankinga nokuthi because yabo manje mingathiwa siyahlukana mhlawumbe uyangitshela ukuthi ngithole omunye umuntu mhlawumbe ake sithi next step phela bashade ingane yami angithi kumele ibe nobudlelwane nobabwayo so manje mase ngithi angifuni ye khona because of khona umuntu esifazana okhona uzoyenzani yabo and mina angisacabangela ingane sengicabangela mina yabo so ingane especially umfana ingane yami so lo budlelwane lo nobaba wakhe uyakudinga because ngeke ngize ngibe nezimpendulo mase esindala ezongibuza zona futhi nakhona impendulo ezobe zingekho right yabo ngeke ngithi hayi ngifuna ukuthi kini ngenxa ukuthi ubaba wakho wamuva onomunye umuntu ukuba bitter lokho yeke ingane ihambe ibe nobudlelwane nobaba wayo ukuthi ukhethe isikolo sakho yes engekaza ashintshe imfundiso yami yabo engeka aze mhlawumbe noma phela laba banakho vele ukhohlakala step mother yes singa abanye abafana abanye ba right abanye abekho right yabo so you never know ukuthi uzoyiphatha kanjani ingane yakho yabo kodwa mhlawumbe ukuba nethembo wena uthemba ubaba wengane yakho ukuthi ingane yakho izobe sebenzele ezikahle bazoyikhulisa kahle Tabitha you don't have a kid awuna ingane ulinde umshado mokuthi uyashada umuntu onengane ungavuma lapho ngeke vele ngithandana nomuntu onengane ngobani ngeke ngoba cause how do you know
Why? Because I know. Ngoba inhliziyo ayiphakeme. Ayami ngayiphakeme. Angeke uyiphakeme. Ngiyaqala ukuza umuntu othi inhliziyo yakhe uyayiphakela uyayilawula. Like, okay, fine. Mengijola. Vele nginazo izinto engibheka ngathi sasikhuluma e-studio ukuthi ngifuna nomuntu wesilisa. Okay, fine. Sasikhuluma on air, sasingakhulumi sobabili Yeah, sasikhuluma on air. Masingiqashe lenkulumo. Sasi on air. Oh my goodness. Okay, and then mengwa okay, fine. Mawukuthi ngiyamthanda because I've been to my talking stage. I pray for that person. Ibuza uNkulunkulu ukuthi is that person the right person? Yeah. And then if he's not the right person for me, ngicela uNkulunkulu ukuthi angisusele. And he really does that. Uyabasusa nje. Lento bengithandana nayo uma ukuthi akusiyona uNkulunkulu ngicela uyisho sempilweni yami. Yasuka. And the one umthandazo of us, that's like sasa ukubona makumukile makumuka amanzi makade hamba amanzi kule Sure. ama footprints la de khona kusaka kusmooth ngathi kuba khona lutho uyasusa. ngakungena leyo la ngokuthandaza Like really. ngempela I know. Like sushi nakho ke manje Yeah. Okay. I know as a majitas now lonto lokuthi ekuseni umama nami oke nje yabona unesimilo kanje ngiphinde lento ukuthi umuntu onesimilo yamthola ubumnandini ongenasimilo umthola esontweni. Yeah. Advise umuntu ongakazayi eclubini ongakazayi nje ongabazi ubumnandi njengomjeni uyam advise njengo DJ mshozi ningi izinokuzibonile uhlezi sobumnandini uyamluleka umuntu ongakazi ukuthi ayiphile leyo mpilo noma akaze kwa leyo mpilo ukuthi ayizame noma axoshe lapha mhlawumbe uma ngane akamxoshe lapha ubumnandini uyamluleka nalo Upasses no yabo kahle kuba mnandi kakhulu ukuthi ube nengane nomuntu omazi for mhlawumbe isikhathi. Sure. Not like umuntu ozobonisa i-one stand le wazendubo. Iyakhenza leyo nto le. Yabo so for umuntu like ongakazi like uhamba ubumnandi and stuff. Ubumnandi hambe kubo. Yabo put now especially amantombazane ne expose due to indlela engqoka ngayo. Ngoba bafana umfana unelinyiso wathi ayibona into inyaka wathi ayibona into inyaka uzoyifuna vele ngenkani yabo akahle sithi yini inkano akumele ube nengane over inkano kumele ube nengane over uthando yabo because of destroyer naleyo nto leyo ezobe izama zobuka into engekho so kwi-group hambani kwi-group afethu kodwa niyi-respect into engqoka ngayo niyi-respect futhi nanokuthi obani abantu enicommunicate nabo obani abantu ohamba nabo yabo after hours phela yile futhi izinto abantu baqonda after hours ngizokushaya ikhansasa asambeni hayi ngikhwela nami no hamba nabantu ofike nawo awasho umlindi wathi uvumanya uhamba nomuntu etshela straight umutshela nami namaye umuntu dangerous umuntu lo ngoba umazofanele uma igciwane noma uzokuqumbisa between the two. So uma we-growth kubalekile ukuthi nawe ihloniphe yabo uhambe uyoxhasa uyophuza ujabule vele bhekene into esiyela lapho vele kumnandini ojabula yabo bona abantu kodwa manje end of the day nawe uyi-reserve ukuthi no mina usibani bani kumele ngibe kanjani uyozazi ukuthi ufunani wena yourself. And also I think nokuhlala isikhathi eside kwi-group kunomthelela. Yeah, after hours up and down. So my group in the group hours. No, 3 hours. Second location. I guess. After hours. Okay, athela amathiphu ungahlala isikhathi eside ku-group. Don't change second location ayingabi khona. Why am I section location? Yes. Wase kuzohamba imoto yajaba uhamba uyi-7 lapho uvele kupujama awusho ukuthi yasengivala siyavumelana ukuthi akuthele iqiniso ukuthi Zulu guys abathandana noBaby mama bayathandana nabo umuntu ngokuthanda kwakhe umuntu ngokuthanda kwakhe nangendlela yena asuke ebona ngayo ngaleso sikhathi futhi kuyisiluleko ukuthi okay abanye bayakululeka abanye abakululeki ukuthi umuntu athandane nomuntu onengane engenayo yena right and then sinothabitha
Okay. Uthabisa Christian. Christian. Oyikholwa. Usindisiwe. Yeah. All right. Yes. Hallelujah. No. Thabisa usindisiwe. Othi yena nje uzigcinele umshado kuzobe besikhathi leso uthi uNkulunkulu lento wayidale kanje ukuze ngeke kube khona izinkinga ukuthi mase usemshadweni uqale kahle umndeni. Ukuthi ke leyo ndaba leyo indaba vele sasikhuliswe ngayo nathi emakhaya kusukela kudala kwakuthi ke sakhula ngesaba okhanda lomtshelo obakhela sikholizwe lokho yakhe. Right. Sengibala khona umunye imono nje ngithanda uyibeka. I just wanna quickly ask nje lana nenza njani if okay khona eminye imizi ithothi baba bakhona nje abasibhaye indaba zokuthi nje yabo nje ba street nje indlela ukuthi nje awukwazi ukwenza umsangana yabo. So as an out nje bafa ngicela nje kuyibheka kwena lento le as we out nakho awunangane usuthandana nomuntu onengane kumele ushade umyesa lapha ekhaya khona ubaba lapha ekhaya baba wakhe mesethini ayikho lento leyo awukwazi ukuthi vele ulethe umuntu onengane wena uzoqala nokuba nengane nomuntu onengane wenza njani leso simo leso wena manje uthi 1 yena usethi 2 Ngiyacela kakhulu. wenza njani leso simo leso Ngiyacela kakhulu. Kahle kuba nzima kakhulu ukuthi ubuzame sezokukhethela ukuthi uyenzani usibani nini wenza usibani yabo because nawe uba stuck uthi okay ngoba manje ngithenga nawo ngizomlisa la ekhaya futhi ngiyamthanda yabo ngiyayifela ngayo kodwa manje nawo baba lapho nje ukuthi angeke ngimthathe lo muntu lo ubanzi wena nawe uzuyiphendula ukuthi ngizoyenza njani yabo kodwa ke ngatheni kuyenzeka bese ukuthi uyizibe into yomzali yabo abazali sibashiya kanje Yenzeka into umzali uyizibe ile nqaba uxabana shesa namakhanda nqaba uthethesa namakhanda but also like uNkulunkulu mangabe ngifuna noba u2 izokwenza regardless umzali kufanele akhethe ukuthi bathandana nobani ungafika nentombeni engane ezo3 wena ungenayo kodwa umthando uyamthanda yazo Ngale ngakhe? imali egrant no umzali Ngane zo3 ngingenayo mina. umthanda uyamthanda nje awuzumthanda bese uyabehlulela Umthanda umthanda hafu ngoba nakunengane mangikuthanda nje nomathi uyabulala noma thi unqumela abantu mangikuthanda nje ngithandile eyabazali soyibona le kodwa mina inhliziyo yami ngiyayiphakela iminyaka Ezintathu ngingenayo. Labona uyayiphakela ezintathu ungenayo ayikho serious umthanda uyamthanda yatrike nayo nje 1 uthi ekhaya manje ethi 1 wena usuthi 4 ngiyakwazi ukuthi ngithi umuntu okusho ukuthi kahle inegaba ukuthi angeke ngenze ngithandane inomuntu onengane ezo3 kusho ukuthi phela ma uqala nini ukuthandana nomuntu onengane mhlawumbe abona ma kuzoyenza bese nengane engane ukuthi hayi ngeke kusho ukuthi nalowo nengane wanomthanda Hayi uma ngicalaphi la uthanda mina ulizwela ngisho lokho umuntu umthanda bese kuba ne-condition ethi hayi kona shem ngoba ke iyodwa ngikuthanda nje asithandaneni mina ungafika nengane zakho la ubhuti unje uthi hayi fethu sineya sorry nengane ezo4 mina nginayo leyo okay kulungile ngicela ngi-introduce ingane zakho if I love you that much then I can tezoshintsha mhla sishada futhi ngiyosho ekhaya ukuthi hayi ma uvuyo unengane ezo4 bazobuza ukuthi uneminyaka emingaki bese ngithi mhlawumbe uneminyaka ewu30 uyabo uma ubheka nasho kufanele wena ngane ezo30 kusekhulile umuntu yini esizoyenza lapho ayikho asilungisela kuyanaminyaka okay. Neminyaka ibalulekile phela la ebudlelwaneni ngeke ngithi ngina 23 ngingaka bese uyangithanda wena nginengane ezo3 ngizimitheni ngiqale ukwenza Una 23 nama sokufanele vele ngibe nengane nomuntu yabo kodwa if ngina 23 nginengane ezo3 bekuzokhona lo gcobo enzima leyo enzima leyo 23 unengane ezo4 yabo wanawe nje ngathi iminyaka yakho uthi ungakanani yabo Cha, ziyazinqenya amakhanda zekho. Ngathi ayingangami le igama. Igama khohle mfazi osodelela indoda. Manje bayishiya umkhonto koza amazulu and this is chilling with the Zulu man. You're chilling with the Zulu man.